Hayi njengamanje ngizokhuluma abafana bakithi hayi indaba okuganga. Hayi futhi angikuceli futhi angikuboleki angikukweleteli ngiyakupha phi cash. Lalela ke la asizele ukuzoshayela wena izandla ukuthi uphumelele. Sikubuke wena uphumelela uhamba ngeemoto eziphezulu uhlala emzini ephezulu. Akuyona into izele kuphela leyo la. Uyezwa lonto izokufica ngendlela. Kodwa wena into ekumele uyichase kakhulu kunalezo zinto. Chase ipurpose. Awuyibuza umbuzo owodwa ukuthi kuleyo nto yakho oyifunayo ukuthi iphumelele abantu bazosizakala kanjani. Yabona ke mangabe ukuthi kuleyo mpumelelo yakho ibiza ngempumelelo wena akukho la kuvela khona ukuthi abantu bazobenefita kanjani. Leyo circuit yakho i-open and my open chances are ngeke iziphumelele ngoba ekugcineni kumele ibe khona into ethi I want to make a positive and meaningful contribution in the society. Akuzele ukuzobuka wena la utenda wenza yonke lento ocabanga ukuthi uyayideserve. Akuzele wona la ungasuka lela usuka khona kwa spiritual dimension uzele ukuzogibela imoto nje kuphela la uzele ukuzodla ukudla ema restaurant ungeze ukuzo uplift humanity ukuthi sonke sinyukele phezulu. Hayi ungazi ukuthi wena uyadlala wena ngalesi sikhathi ubingelele u-changes akhasha ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ecabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Emfethu mina ngiyakutshela mina awugijimise lento yepurpose qala yona into kumele ngabe uyichase ke leyo. Yabo leyo ke yona into kumele ngabe uyichase lento ekuthiwa ipurpose. Omunye uzoyibuza ukuthi ngiyichase kanjani into engingayazi yini yona ipurpose yami la. Ngisho ngathi ipurpose uyayicreate uma ungayazi ukuthi yini uyayicreate wena. Uyicreate kanjani pho? Ngokuba guided. Uguidwa kanjani? Awuveli ulala uvuke wenze nje. Kumele ubizwe ngayichaza lo ndaba obuka ivideo. Kumele ubize lentweni izinto ziyazenzekalela ngaphandle ezikubizayo zikubize lentweni wena okwakho kuba ukuqaphela ungaforce ungatatazeli izinto ziyazenzekela zona ngaphandle zikubizela ukuthi njengamanje sekuyisikhathi sokuthi wenze ukuthi usukulala uvuka ubuka abantu benza izinto bese ucabanga ukuthi nawe isikhathi sokuthi wenze leyo nto. Cha, wena okwakho lalela umoya wakho ukuthi uthi yini oyijabulisayo njengamanje ukuthi yenze iba busy naleyo nto ukuze uexpande kwamanye ama spheres of life. You are going to be directed and guided. Konke ezokwenzeka ekubizela lapho musukutatazela bekumoya phansi. Yes, chase purpose musukuchase amalokhu ungana ama flashes nama bling bling umhlaba. Lezo zinto automatically ziyazizela. Chase purpose wena. Mina ngizocontribute kanjani? I-meaningful contribution ngizoyenza kanjani ebantwini la emhlabeni? Bazobenefita kanjani abantu ngokuthi mina i-success yakho mfethu ayi-involve abantu phakathi. I-involve abantu i-success yakho ukuthi how is the greater humanity going to benefit out of your success yakho? How? You see? Because if when you are going to tell me ukuthi it will all be about ukuthi wena unemali, unemoto, unemizi, uyabukwa, uyagadwa. Umbuzo uthi ekugcineni kwakho konke sekwenzekile konke babenefita kanjani abantu ngawe na emaphusheni akho? Babenefita kanjani? Siyazi ukuthi into yokuqala zingane zakho. Yabo? Futhi ayona into yokuqala ingane zakho wena vele bese kulandela zona. That is why ngathi mina ungayikhohlwa wena, ungazilibali. Ngeke ukwazi ukusave ingane zakho uminza wayi wena. That is why kumele ukuthi uqale ngawe ngaso sonke isikhathi ukuze wena ube sezingeni lokwazi ukuyitakula. So uma ukuthi kumele uwakhele ingane zakho zakhele, uma ukuthi into wenzele umndeni wakho. Yes. Kodwa ekugcineni as you go up akuzugcina ngokubenefit ingane zakho nomndeni wakho kuphela. As you go up akuzugcina ngokubenefit ingane zakho kuphela nomndeni wakho. Kuzogcina kubenefita the greater humanity ngawe. Yabo? Musukuba limited. Ungabe umuntu olimited. Ecabangeni kwakho uthola ukuthi nje wena
ucabangana nokudla. Uyabona nje mfowethu, ake ngikwenzele isibonelo nje. Yabo siyadla ema-restaurant, siyalala emahhotela, siyakwenza konke esikwenza ngemali. Uma ngabe leyo mali isiningi kanti wena awuna-purpose, leyo mali isezandleni ey'-wrong. Imali uma iyawela kumuntu ongena-purpose, iwele ezandleni ey'-wrong and idala i-chaos. Yayizwa loo nto, idala i-chaos. Uthola ukuthi kuyimanje khona abantu abangaphumelele ngale ndlela abafuna ngayo in terms of i-finance, ngenxa yokuthi kuyabonakala labantu ababiza ingqwele, abakaphekeki lapha. Laba bazoshisa izwe laba mhla banemali. Abebephekele ke. Imali i-character la, build i-character la. Wena-ke tatazela-ke wena. Ujahe lo flash lifestyle. Yabo i-opportunity yakho uma ifika ungekho ready for yona, i-character ingabuildekile, izoku-expose i-opportunity yakho. You are going to be exposed. Yes, kanti i-opportunity yakho izothi uma ifika wena usuyingqwele ephekekile, uvuthiwe. Izothi uma ifika i-opportunity yakho izokunourish, izokufulfill. Kuzobenefit abantu. Uyabona kuzoba khona i-peace ne-harmony ngemali. Imali kunje yawele ezandleni ey'-wrong. I-character ingabuildekile. Yawele ezandleni ey'-wrong imali. Uyayibona i-chaos ekhona njengamanje. Abantu ababe ne-character engekho right, ibona abathola ama-opportunity. Kunjani makunje? Umuntu uthola i-opportunity yokuthi bekumele ngabe u-uplift abantu, uyafika lapho sicabangela yena. Cabanganazi no yonke imsangano le. Uthenga imoto ezimfishane ezingaka, abantu kodwa baxakekile ngala. Umuntu kumele ngabe ulungisa imigaqo ucabangela isisu sakhe. Vula amakhampani, wenza yonke imsangano le. Ngobani? Ayibuildekile i-character. Lokhu kuphumelela kwakhe akuba involve abantu phakathi. That is why ezokwenza inkampani abe namathenda kodwa egcineni abe ogumbela kwesakhe. Abantu bayakhala ngapha, yena ufuna ukuthi isisu sakhe siyafutheka ngala yena. Abantu bayakhala ngala. Ngobani? Akachase i-purpose yena. Uchase i-flash lifestyle. Uchase u-bling bling. Yabona egcineni mangabe sowuqedile, yabona abantu bazokutshela abantu abanemali nabangama-millionaires and billionaires. Yabo oqala ayichase lento ayichase acabanga ukuthi lento ingaye. Uthi mayefika lapha esenayo lento ekuthiwa imali, abona ukuthi aha man, lento lena is just a thing nje, nothing much. Bese uyambuza umphefumulo wakho bese uthi yake yini meaningful ozoyenzela abantu, bese yaqala avulana. Aqala avule abo lezinto zama-charity, abeyi-philanthropist, uzwe kuthiwa unikela ngo-1 million, unikela ngo-20 million endaweni ey'thile. Yes, mina my second spiritual leader uRef Wayne, o-20 million akuyona into eyinkinga leyo ukuthi anikele nje kwi-project ethile esiza abantu, akuyona inkinga leyo. Yes, akuyona inkinga leyo. Ngobani? Vele hey wamadoda, impilo ayiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Yabona mase ufikile lapha phezulu emalini, ngani wami, uzoyibona ukuthi njani impilo. Uzokubuza umphefumulo wakho ukuthi ya usunayo ke imali. Phela unomlomo owodwa wena. Ungacabanga ukuthi ngale mali ozoyithola kuzomela ukuthi ulokhu udle ema-restaurant uzosutha phela. Uzodla ema-restaurant usuthe. Uwedwa futhi. Uzodrive imoto eyodwa ngesikhathi. Awuzudrive zonke lezi imoto oyifunayo. Futhi uzohlala emzini owodwa ngesikhathi at a time. Awuyona ngeke ukwazi ukuziphotocopy yonke lento oyifunayo. Izokukhonzuma isikhathi mangabe ungabhekile. Bese uyabona ukuthi lento ayikho meaningful. Uthi ngixoxome ngisuke kulo muzi ngiye kuloya, ngisuke kulo muzi ngiye kuloya, ngabe ngiyolala ehotela ngidla ukudla, uzokhathala umphefumulo wakho. Uyokhathala bese uyazini ke manje semele ngabe usearch purpose. Semele ngabe usearch purpose. Abanye bathi mabe bejaha lo ma-riches omhlaba bengachase purpose ukuthi abantu basizakala kanjani, yini meaningful yena angayenza ezonourish umphefumulo wakhe. At the same time vele suke izomlethela imali. Vele kwa spiritual uyabonga vele ngokwenza into efana nalezo. Uthi menqamle indonga enqamle ofenisi ebulala abantu enza yonke imsangano le ngoba efuna imali. Mayefika lapha phezulu uyarealize ukuthi ayilutho lento. Ayilutho lento bese uyambuza kumphefumulo wakhe yini ozoyenza manje. Yilapho kuba khona internal conflict. Kuba ne-internal conflict ke lapho ke uyena okumele abone ukuthi wenza njani. Chase purpose, riches will follow.